Wala bafethu ngihle no Deji kwanza ufuna zamkhaya kwanza mlandela. We are back once again and this is a very special episode. Ngiyacabanga manje salana ukuthi siphethe our very first celebrity ku show. Celebrity lokuqala bafethu ke ukuthi ukhombisa ukuthi channel iyaphusha bafethu ke samba noqonqa umzambia ngizomdedela athi ku introducer kwabangamazi kodwa ngicabanga ukuthi bakhona abangamazi. Uyaphela silungise le celebrate ungangifaki ama celebrate. Umkhulu bafo. Angiyiphike ukuba umkhulu kodwa le kuba celebrate. Kati celebrate ba. Yini celebrate. Ama celebrate enze ezinye izinto ezithusayo engazenzi. Uyakwenza nje kuthina lokho. Uyakwenza nje okukhulu. Awufethu usuphushile kuneza ama flowers. No, angiphiki ukuthi sengiphushile ngithi yazi. Kuthi ngikuphiki ukuthi sengimkhulu ngendlela osho ngayo. Yes. But ngisho ukuthi i-title kuba celebrate iza nezinto eziningi kakhulu ezingangifaki. Okay, ngiyakuzwa. Uthe ingane zikwenzani? Ushusheshisa. Zazi ngifuna. Uthe uDeji kwane ziyamfuna zamkhaya zamlandela. Ziyakufuna, ziyakukhalela, ziyakulandela. Yes. Uyazikhalisa kodwa. Awukami bafo. Kahle interview ingawe, hayi ngami. Ake ngiphuze. Uright kodwa. Ngikena kakhulu bhuti wami ngisolutho ngezokwana. Hayi siyaphila. So mfethu kube ngisabuza ukuthi for abangamazi umzambi ubani umzambi? Umzambi mina. Yeah. Sure. Ngiyacathi ngaphela lapho. Kodwa umzambi afethu umjida nje fethu ozenzela amahlaya. Yeah, I started with this stand-up comedy professionally since 2015. Then kwaba lockdown I had to transition from stand-up comedy to content. Yeah. So with skits I think yena umuntu owangiplaga uskiti and then it happened ukuthi ngalenkathi ngisasebenza no skiti kube khona izinto uskiti afuna ukuthi sishuthe noThando only to find out ukuthi uThando semgababa by that time ngwamakhuthi. So now sinoThando so makhelwane and then I ended up working noThando kakhulu at the same time working no skits. Yeah, so iyona ndlela yami yokungena kwi-internet and then a year later ngase ngiba ne-channel yami and it happened ukuthi ngawo lo nyaka i-channel yami engaba active ngawo ibe ku-top 10 ama-channel abuka kakhulu eSouth Africa. Yes, it's YouTube. Yes. Yeah. Yazi phela mina bafuna ngithena mangibuka because ngiyacathi kulandele lapho ngaleso sikhathi so COVID ngishaya ama skits. Yazi bengicathi egameni ungene ngawo ama skits then washintsha to stand up comedy. No, ngiqale kwi stand up comedy then iCovid yasisivalela i-stage sasesiza ngala ku-internet. Okay. Kubende kanje. Usuphushile lapha ku YouTube. But ngithe ukuthi mangibheka awusaposti njengoba uposta YouTube. Yeah, umsebenzi uba mningi. Yeah. Engingakusho umsebenzi uba mningi ngalendlela leyo ukuthi kugcina kukhona ezinye izinto ongakwazi ukuzenza zonke. Yabo? The more ukhula is the more ama opportunities ebamaningi, the more ama opportunities ebamaningi is the more ungakwazi ukubamba yonke into ngesikhathi. So kulimala neconsistency ngalapha YouTube. Okay. Yeah, I think yona ndlela summary engazama ukuthi ngichaze ngayo. So ngamanye amazwi uthi imali iningi yangena ukwazi ukubheka ngala ku YouTube. Ngithe ama opportunities umsebenzi phela bafo uza nemali kodwa no angikuphikanga lokho. Uza nemali. Yes, vele kumele kube njalo. Okay. Yes. Imali bafo ade ngifuna siqale mhlambe ngokwama skits yabo ngama content creators ngifuna siqale lapho mhlawumbe mase sigcina kwe stand up comedy ubala konke. So bafo ade ngifuna ukwazi ukuthi cause nike naba ile crew leyo skits Jobushilo Leon and mina bengicathi ufike ngayo. Yes. Ekhambeni lesikhathi le crew ngayibona ayisahlangene like before. Yabo so ngifuna ukuzama understand mhlawumbe what happened nano okay ngifuna understand lokho ukuthi kwenzakalani nano nendlela ebenisebenza ngayo mhlawumbe mfethu ukuthi if mina ngikucela ukuthi ube ku skit sami i-payment isebenza kanjani ukukhambisa izinto ekanjani. Bengazi ukuthi mina uzongikhulumisa indaba la. Awusiyahleba le ekhaya bayazi. Kumele ungibrief ukuthi uzofuna ama-file. Hayi lutho sifuna amancane nje sifuna amancane kodwa. But mangakutshela ivari. Firstly akukho lutho eshintshe. That is number 1. Okwesibili
indlela besikade sisebenza ngayo sasebenza ngayo before but futhi into izobuyela kulento engichazele yona indaba ye growth. For an example, ngizoyilanda njengalendlela bengikade ngichaze ngayo. Mina ngifike egameni ngoskit ngizoshutha noskit uMzambia. Mangifika ngizoshutha noskit uMzambia, ngifika sizoshuthela kaLeon eRinyana. Yes. So which means uma uLeon kukhona into ayishuthayo noskit kukhona into ayishuthayo and then ikudakala iCharacter ngaLeon sengizotholakala kwi-channel kabani kaLeon. And then mawukuthi uLeon ula egcekeni eli1 uShems ula egcekeni eli1 uThulu usegcekeni eli1. If uThulu kukhona into ayishuthayo ngikhona edinga iCharacter mina engayenza kangcono sengikhona kwi-channel kaThulu. Same thing kanjalo. So it's not about ukuthi mhlawumbe kwakwakhiwa igroup noma kanjani. It's about ukuthi ekusebenzeni kwethu it happens ukuthi masiyoshuta kaSkit mhlawumbe uSkit mayekade bize mina noThando kuzoba khona into edinga uLeon. And then emva kwalokho uthola ukuthi uLeon naye uthe mayefika kwakhona i-idea efikayo sishuthela kwaSkit and then leyo idea sesizokwazi ukuyenza noLeon. So into ekanjalo then it goes to la ekutheni ke uma mina ngine series yami and I think uMdolomba uMahewu mhlambe noSkit ngiyabadinga. I will make sure ukuthi mina mabefika bezoshutha kumina ngiqikelela indaba yenhlala kahle ne-transportation nani. And then whatever esishuthile ispan sami ngisifaka kwi-channel yami naye futhi ngokunjalo uma ngidinga kuyinto efanayo. So the i-transaction ekhona la ama-appearances. Oh, okay, Yes. okay, ngiyabona. Kahle ngathini teamwork kuyasizwa, kuyasizwana. Yeah, kuyasetshenziswana. I think igama eli-right lokubeka ukusizana libeke yes kuyasetshenziswana. Yes, yeah. Then iyaphethu ekuhambeni kwesikhathi kwehla mhlambe ukusebenzisana okunkanjalo and ekuhambeni kwesikhathi sinenkinga ke esizama ukuthi mhlawumbe sithole umuntu ke asichazele kabanzi la ekhaya ukuthi we see ama content creators amaningi la eThekwini they tend to move la eThekwini baye eGoli ukuze baqhubekele phambili. Okay. Mhlawumbe bongasacisela mhlawumbe ngama issues akanjalo ukuthi yini bangalokho yini banguthi mhlawumbe igroup ingabi khona kangako mawula eThekwini or mhlawumbe angichaze kanje. Ngilokho ngibuka isequence yemibuzo yakho indlela eqhamuka ngayo. Yes. Isequence ithi abantu on the other end they thinking nenkinga. Yeah. Kanti ayikho inkinga. Ngizokwenzela isibonelo. Umehluko between iTheku neGoli, iTheku li-hub ye-entertainment where uthola khona wonke ama-media houses. Yayizwa lento engishoyo. So uma useGoli khona i-NCA khona u-SABC khona ubani ama-studios amaningi aseGoli, which means noma la eThekwini ungakhula kangakanani but uma ufuna uku-associate i-brand yakho with mainstream ukuba seGoli kukunika lelo thuba lelo lokuthi useduze kwama-studios amaningi ukuthi ungaplakeka ukuthi ube on national TV. But awukho umehluko otheni. That is the only mehluko mina engikwazi ukuthi uma useGoli because useduze kwama-media houses amaningi. La eThekwini sikwazi ukuziphushela thina umuntu abemkhulu ngendlela ethando uyena without i-boost yama-media houses. Ngizokwenzela isibonelo, we have MDM. MDM is one of the biggest eSouth Africa mhlawumbe futhi nase-Africa kule segment yama-skits. Angithi yabo? And look at ukuthi lokho kwathi inhlo ula KZN. And yonke lento yakhe akaye uyenze without ukuthi abe seGoli nesupport yokuba kuma media houses ukuze mhlawumbe kube ngazuthi uku-mainstream kanjani. Uku-mainstream yena ngayo. Kodwa bafuma ngathi uke eGoli waye eGoli eli noma kuthiwa ngabe phambili kakhulu kunalokho akubona hayi ukuthi ukeduze manje. Okay. Ake ngizokuphendula kanje. Kune shift manje ekhona when it comes to consume content. Previously mainstream bekuyiwona indawo ekuthiwa consumer yonke content. Yayizwa lento engishoyo. But it happens ukuthi ukufika kwa YouTube wasukubhodloza lolu donga lelo lokuthi you can be mainstream kwi platform yakho ngokuthi wena ufake effort engakanani towards umsebenzi wakho. Yayizwa into engishoyo. So if mina ngiqikelela i-level ye production kwi channel yami and I'm consistent ngendlela elindelekile. Yayizwa lento engishoyo. Ngingaba mkhulu kunawo wonke umuntu oseGoli nawo wonke lama media houses akhona.
hence ngakho ngibuyela kulesi sibonelo engibuyela kusona uba nomunye ongathi ukwi-level ka-MDM umcabangayo nje kubantu abenza ama-skits. Hayi ngeke ukuthi hayi mkhulu. Angithi yabo okusho ukuthi ke lento engisho iyayifakazela ukuthi awudingi ukuthi ube segoli ukuze ube mkhulu ngendlela ofisa ukuba mkhulu ngayo. Lento ilele ekutheni qikelela umsebenzi wakho then ube consistent then unika abantu into abayidingayo. Kodwa into engisho ngethe ukuthi u-MDM kumele abe useshaye ama-collab amaningi nabantu bapheshe mengathi uke egoli ngabe sekwenzekile lokho. Okay. Because u-MDM I think waba nemiliyoni kudala kakhulu MDM akanoma wayiluza indlela channel noma kwenzakalani. No akayiluzanga bake bazama ukuyihacka but within a week if not 2 weeks bakwazi ukulungisa. Yeah. Okay, vele amnandi ama-podcast because mayeqala aba ne-disclaimer ukuthi ama-views asuke eqhamuka kuthiwa we-podcast awumuntu. Lo umbono wami, opinion yami. Yimlo without ukuconsulta umuntu esesimentionile. With or without ukuba segoli ula afisa ukuba khona. Wonke umuntu une-vision ngento yakhe. Yabo njengoba na une-platform yakho la. Une-vision yakho engafani ne-vision yamanye ama-platforms akhona. Ukuba iyafana bawungeke uyiqale lo eyiqalile. Yezwa into engisho. So uma mina i-vision yami ukuthi mina ngibe mkhulu without ama-collaborations. Ngiwinile lapho ngaqeda. Because uwenzile vele. Thank you. Yayizwa into engisho. So okunye ukuwina it's not about ukuthi ucollaborate nobani. Ngizoshifta kancane so kwi hip hop. We have abantu abafana I think uJ Cole umuntu oke waba ne-history yokuthi ukwazi ukukhipha ama-album aba nama-streams amaningi without ama-features. But lokho akumshintsha ukuthi mkhulu ngalendlela mkhulu ngayo ngokuthi akabafakanga abanye. Yayizwa into engisho. So ubukhulu bakho is not determined ngokuthi ufeatureishe bani esifaneni sakho. Your opinion yami. Yes ngiyakuzwa. So wena ungathini in terms of ama-international collaborations abalekile noma I think ibuyela kulento engishoyo ukuthi ama-collaborations alele ekutheni yini wena ofuna ukuyi-achieve nge-platform yakho. Because ekugcineni kosuku you can have i-guest la kule platform yakho oyitshela ukuthi yona ezoshintsha ama-numbers. Yayizwa lento engishoyo leyo guest kube yona enama-views ambalwa i-episode yakho. Why? Because indlela oyi-create ngayo i-platform yakho it caters for a niche of i-audience that enga-resonate nalo muntu omlethile. So I can have a collaboration nomuntu wase-USA omkhulu mhlampe ona mhlambe 35 million views or subscribers. Ngifike ngizomfaka la uthola ukuthi aka-align nomsebenzi wami and abantu bami engibafeedayo ihlobo le-content yami aba-resonate nayo. So akusashintshanga mehluko. So wena mawukwenzile lokhu mawukwenzile ku-right for wena if aligna ne-brand yakho nabantu obanika i-content yakho. Plus kodwa futhi mangingakwenzi lokho it's okay, you are doing like ngendlela e-right. Okay. Mhlawumbe sisangakulindela kwi-content ukuthi usazobuya. No mina angihambile, it's just that kube nomsebenzi omningi then kwase kuba khona i-backlog kwase kumele siqale silungise lowo msebenzi before umuntu afocus emsebenzini we-channel. Ngizokunika nje isibonelo yabo kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi une-channel this one le and then uthenga izinto ze-production uthi mawuse uthenga izinto ze-production yakho kube izona eyingenisa imali. Yayizwa into engisho let's say mhlawumbe une-3 camera setup and then nani uthola ukuthi ilento equipment yakhe isiqashwa kakhulu for imshadi members nani and then zonke lezi zinto masubuye nazo e-office izona izinto ezidinga attention eningi because abantu bayikhokhelele badinga umsebenzi wabo. Leyo nto isithi ngeke usaba as consistent as kade consistent before. Yayizwa into engishoyo because ekugcineni kosuku la into ebalekile ukuthi imali masifike la ibhaliwe ukuthi ifike kanjani. Yayizwa into engishoyo because ekugcineni kosuku futhi akuyenzi sense ukuthi you can be all over without making what is equivalent with ubukhulu bakho. Ngiyakuzwa bafu. In closing nje kwi-content what advice would you give mhlambe abantu abasakakhula njenganathi kwi-content kuyinkinga nje sibhekana nazo yabo thina ngathi for example thina sike saba nenkinga ukuthi sicele nje umuntu osana naqala uTikTok ukuthi afike just for an interview wavisane wathi ufuna u 5000
Yabo. Manje mase sixoxa ke siyiteam uthi awufethu thina sisayiqalela soyithatha phi imali engaka yabo. Why vele ninganginika ngo-5,000 wami? Ingakho ngithi angisho manje kanti mfethu isebenza kanjani phela nathini what advice ongayinikeza umuntu onjenganathi because hey ike yasiphetha to be honest yabo to a point ukuthi size saba ne-meeting yokuthi hey for now let's just forget ngabantu abakhulu because abantu shosho okay ungaqhubeka yeah let's forget ngabantu abakhulu because abantu abakhulu sometimes bayayiqeda ke ne-self esteem yabo bathi asithi focus kunabantu esifuna ukufocusa ngabo kodwa benza lento esho ukuthi senze sure ukuthi abantu baya aligna ne-brand yethu. Luckily okay bese sesikhulumile ke nawe ke nona ungaphezulu kwethu ke kakhulu yebo leyo and but laba sebekhona vele kuyo asebekhona kulayini it's fine let's move ahead nabo kodwa sithi ukwehlisa kancane yabo because vele yabo ngathini even the motivation yaphela umuntu bezofisa akucele imali engakho yabo. But the thing is angifuni kube ngazi ukuthi mhlawumbe ngithini and angifuni ukuzwakala ngendlela errong angikhumbuli mina ekuphileni kwami nje ukuthi umuntu sekulama platforms nani kukhona imali oyikhokhela i-guest ukuthi izoba yi-guest kwi-platform yakho especially kuma setup akanje afana nama podcast akukho la engaqondana khona nento enjalo yayizo into engisho but at the same time whoever oqhamuke nokuthi ufuna 5,000 angizazi izathu zakhe zika 5,000 yayizo into engisho usendele iposter yasokhuzini sade kokhuzini but okhuzini awukhokhelwa nje okhuzini like asazi thina asazi phela thina phela manje mhlawumbe kuyakhokha okhuzini sithi usendele iposter ngithi mina bafethu nayo ipost uthena elubiziwe okhuzini so okay angifuni ukukhuluma ngale kodwa njengoba sengishilo mina ekwazini kwami uma uzoba i-guest entweni efana nale angikaze ngizwe kuthiwa khona i-monetary exchange yimi loyo angikaze ngiqondane nento kanjalo yayizo into ngisho it always about ukuthi umuntu i-approach yakhe ibe njani kuwena and into yakhe awunankinga yini ukuba iphathi yakhe yayizo into ngisho. And another thing if ukuba kuma podcast kunemali ukuthi ngizoba i-guest I think ngabe baningi abantu abahlale becirculate kuma podcast bezoqoqa labo 5,000 should mangiye kuma podcast awu 5 10 15 20 21 no 25,000 I think sengizoba ne podcast abantu babiza 5,000 umakhokhisa yeah I think enye indlela ke manje sengibona should siyo advertiser lapho kusizothini. Yeah, but him lo personally angi-understand but unezathu zakhe njengoba ngisho ukuthi abantu banendlela abazibrande ngayo nangendlela abaziprojecta ngayo ebantwini nangendlela abafuna ukwamukela ngayo ebantwini. Angikwazi mina ukuthi ngibe nenkinga nomuntu othi ufuna 5,000 kwanakho mina ngingazange ngifune. Yeah, izo into ngisho mhlawumbe indlela yakhe nanokuthi lento entertainment iyibusiness yonke i-industry business so kuwena ukuthi wena imali ufuna ukuyi-extracta kanjani kulona business mhlambe nayo indlela yakhe yokwenza imali. Okay ngiyabona. Yes imali vele usungayenza kwi-content like mhlambe the highest amount of ever made kwi-content. Okay kunzima ukuphendula lo mbuzo yazi ngobani ngezathu sokuthi kuba khona imali oyithola direct from u-YouTube kube khona imali ozoyithola direct mhlawumbe uma ukuthi uFacebook wakhe is monetize ozoyithola ku-Facebook kube khona imali yama paid promo nemali yama collaboration nemali yama integrations yabo so kuyenzeka ukuthi in 1 month uthola ukuthi ku-YouTube wakho bunama views amahle wathola imali yakhona yahlangana nama collaboration mhlambe owafake kuma video 2 wathola imali yakhona then wase kuba khona namanye ama paid promo awu 3 so if that month wenze u200,000 for an example akusho ukuthi wena every month wenza 200,000 so it always varies ukuthi leyo nyanga isuke kuphathe kanjani iyona impendulo yami engayidingi follow up question kodwa mina ngifuna okay le yodwa
in that month lo oyikhumbulayo na uthi wathi boyibuka ukuthi hey fuck inkinga ngikaze ngisho leyo nto Oh, ngithuka club okay. Awuda ngakuthi khona i-comedy engazi ithuke. hayi mina i-comedian okholiwe inhlamba iphuma emlomeni wami Okay. mina ngiyongize ngisho ngithi fusek Hayi ayikho leyo nto baba. Ayikho leyo nto baba. Kodwa hayi sekuzo baba. yeah but trust me imali ye-content iyaphilisa if u-consistent kahle and ayikho into ongeke uyenze ngayo yeah themba mina uma ngikutshela lokho Wakwasebenza nje bafuna like awukwazi ngibheda ngayo nje le degree engahamba ngayo eLanda lapho engifunda khona degree yani. environmental planning and development Awuyenza. nganyenza University of Zululand Okay. yes yeah so yeah angikaze ngiqashwe for into engayifundela yeah I've been doing comedy since even varsity Kodwa nawe awukwazi vele apply because awusho ukuthi ngisakasho ukuthi awukwazi uyidinga. Awukwazi uyidinga. ngake nga-apply I think ukhona unyaka ngake nga-apply kuwona fully angisazi noma unyaka we-lockdown yeah I think unyaka we-lockdown if not prior i-lockdown then emva kwalokho lento ya-YouTube yasebenza then ngase ngiyakhohlwa indaba yoku-apply yeah but I think ngina unyaka wodwa if not 2 years ngi-applya nje ngithi okay ngifuna umsebenzi wale nto engiyifundele kwawukuthi-ke le economy esikuyona uyayazi njalo yeah so kwaba into kanjalo then yeah i-content came to rescue Okay. Shosha mangisi. Bafo ngicela ukubuza nje ukuthi kulento ye-lockdown yes mhlambe iyiphi i-impact yabanayo when it comes to mhlambe getting ama-gigs or ama-collaboration with abanye abantu since we all know ukuthi kunama-restrictions amaningi mhlambe ungathi iyiphi i-impact yabanayo mhlambe esiphi isifundo yasiletha futhi cause kwesinye isikhathi into oyenzayo izongaphumi ngendlela ofisa ukuthi iphume ngayo but iyiphi indlela yokuthi ukwazi ukuthi uyi-contain ukwazi ukuthi umotivate uhlale umotivatekile ukuthi uqhubeke okay ake ngithi mhlawumbe mina ngomunye wabantu abambalwa ababhenefitha ngayo i-lockdown njengoba ngisho ukuthi from i-stand up comedy to u-YouTube mina was kuleya period le ye-lockdown so mina i-lockdown iyona yangifaka ku-internet and i-internet iyona engicabanga ukuthi ngenza imali eningi ngayo compared to i-stand up comedy yeah izolo into ngisho yeah I'm not sure ukuthi nguphendula kahle umbuzo wakho but mina ubudlelwane bami ne-lockdown ukuthi i-lockdown yangifaka kwi-internet then i-internet yasiyangikhokhela So wena awubanga ne-bad experience in terms of i-COVID. na fine ama-gig e-comedy ancipha and amanye awaphindanga abuye because i-comedy isebenza kanje kuba khona ama-comedy shows then bese kuba khona ama-club gig uthole ukuthi kune-sport mhlawumbe let's say e-Wave or mawusempangeni or kune-sport e-News Cafe mawula-eThekwini mhlawumbe kunama-comedy every Thursday Yes. nge-lockdown njengoba babevalile kushuthi lawo ma-comedy show lawo ma-comedy clubs awasekho yayizonto ngisho so kwaphazamiseka lokhu kwe-stand up comedy yes then kwase kulunga lokho ngalo Okay. Uqala nini vele bafo i-stand up sibuye kusona nje stand up comedy. Usiqala kuphi kanjani? Ubona because ngathi nami ngiyasithanda stand up yabo so ngizama ukusiqala so ufuna understand usiqala kuphi kanjani? indaba ye-stand up nami iqala ngise high school lento kaMahwayilana leyo kuyisana yeah so from there kube ukuthi ngifunda eMasakhaneni then nginamajita afunda eMakhutha High because bengikade ngisakwa Makhutha ngaleso sikhathi Sure. and then amajita aseMakhutha High akwazi ukuthola iplatform yokuthi kwi-Assemble akwazi ukuthi aperform amahlaya le opportunity engayitholi mina ngala eMasakhane but somehow ukuthi kunomjito wesayo eMasakhane njengoba nawe edelela ngala then asehlela ukuthi wona azosuka ngale azokhava ukuthi mina mangiphuma ngala izothola naphezulu kweswali So wayisana after school? yes Yes. and khumbula labantu sise high school song I think ngangenza grade 9 if not grade 10 izolo into ngisho then kwawuhwayelana for hours emva kwalokho sazwana
kwase kuba khona lento yo gap no salad le ye Yeah. sketch comedy yale Yeah, comedy yamamemezana nani mm, yayizonto engisho. Then we started ukuthi makunezinto zomphakathi emahholo nani senze i-sketch comedy yayizonto engisho. Then sithe sonke masiphasa umatric sase siyahlukana baye babo UK zerena baya ko duty, then mina ngedwa ngayaphesha ko Thukela. So mase ngiphesha ko Thukela ngisenaye umuntu engizo interact naye sekuphoqa ukuthi mangenza comedy I have to try lo maphendulane kade ngikwenza now turn it to i-material engizoyiperforma alone. Then starting from ukuperforma ongoye kuma poetry session, from ama-poetry session ukubizwa kuma-societies makunama-events nani from booking i-venue esikoleni, selling ama-ticket, having ama-shows ami, and then having the biggest show engake ngayenza ongoye where ngagcwalisa i-King Bheki Zulu Hall. King Bheki Zulu Hall is a dome e-University of Zululand egradelwa kuyona. It accommodates abantu from 5,000 to 10,000. I sold ama-tickets angaphezulu ka-8,000. Uwedwa? Yes. Yeah. So that's how ama-comedians ke angala eThekwini amadala kunami athola i-attention uma kuvela ama-videos alofana operform i-comedy kubantu abangaka without understanding ukuthi ikuphi venue, uhlekisa ubani, show yenziwe ubani, only to find out ukuthi ama-shows ami engikwenza within the campus. So mina ngakhulela ongoye as a stand-up comedy, as a stand-up comedian. Yeah. Then from there ngase ngithola namathuba ke from uJustice Kubheka Simphiwe Shembe, then I started to share my stages now wonke ama-household names of the stand-up comedy. Yes. Hey, So impilo yami ne-stand-up injalo. ngisabanjwe le wadesa over ba 8,000. Yes. Oh. King Bheki Zulu Hall, University of Zululand. Mine amathekisi. Ayo 20 rand for our students, 50 rand for abantu abangaphandle, abantu abadala, then 100 rand for general population futhi ngaphandle. Yo. Hey, sho uqale waba big nje uqala bafu. Yeah, I think iyona nto engicabanga ukuthi ngibe ne-privilege ngayo. Lento yokuba kwi-environment kwe umkhulu ngiqale evarsity where akekho umuntu odume okudlula mina, even umuntu okhankasela i-SRC udinga ukuza kwi-show yami ukuze avele ukuthi uyena okhankasayo. So being in leyo environment ile ngenza ukuthi noma sengikwi-internet ngiba ne-platform enkulu ingangidakwa lento yokuthi ngithandwa abantu. Yeah, I think nga-introduce ka-early kulento yokuthandwa abantu nokuphila kubantu abakubuka as umuntu omkhulu kunabo. Okay, ngiyabuzwa. Yes. And with environments yayo lapha ama-comedians ungathi nje nge-environment yawo. I think i-lockdown ibe ne-impact enkulu embi when it comes to i-stand-up comedy. Besikhathi sinama-shows amaningi before i-lockdown. Njengoba ngeke ngachaza ama-comedy shows uthola ukuthi uSifiso mhlambe wenza ama-shows eMpangeni, excuse me, awu-4. Then mayenza awu-4 mhlambe kunomunye umfowethu ekuthiwa uNhlanhla uThoda nawe unenkampani enkulu ye-printing naye bekade enza ama-comedy shows eMpangeni, yayizona into engisho. Uthola ukuthi mhlambe noFelix Hlophe mayene-tour kuzoba khona enye ezoba kwi-venue yaseMpangeni. Then uthola ukuthi noSiyanda Maphumulo kuma-tours akhe kuzoba khona nenye i-venue azoyichoose yaseMpangeni. So uthola ukuthi eMpangeni mhlambe sekunama-comedy shows mhlambe awu-10 onyakeni. Yayizona into engisho. So bonke labantu uma bethora kushuthi nase-Maritzburg kuzoba khona ama-shows equivalent number, nase-Newcastle kanjalo. Okuyinto esingasenzeki manje lokho esabuya kwi-lockdown, because i-lockdown yalimaza into eningi, even i-audience eningi ebikade ikhokhela ukuzobuya i-comedy abanye abaningi babo balahlekelwa umsebenzi. And i-comedy yenye yama-art forms engathi awabantu aba-affordayo, because okokuqala i-comedy show isebusuku, which means kumele i-attendwe mostly abantu abamobile. Yayizona into engisho. Because of the public transport. Yayizona into engisho. Yes, then nama-tickets akhona kanjalo. Yeah, but yeah, i-comedy njengamanje, stand-up comedy kuncane engingakukhuluma ngakho manje lokho eyalimala nge-lockdown. But basakhona abafuthi basazama. Currently uSifiso nenama-tours akhe amaningi abama sold out. uSkhumba usayibambile naye futhi ngama Big Bang nani. Yeah, and then uba nomunye uSiyanda Maphumulo currently
naye is doing i-show eNewcastle. IseNewcastle, I think IseNewcastle if not eMaritzburg. Usiyanda Maphumulo naye is working on i-show yakhe futhi, and then uNdlebe naye uzokwenza enye I think ngoJune. I'm not sure ukuthi 26 noma sengikhohlwe i-date. But akhona ama-comedy shows but awasekho maningi ngendlela kade maningi ngayo prior. Yes, lockdown. Ngiyakuzwa bafu uyayisho i-lockdown but ngizama uku-understand ukuthi ibulala kanjani because okay i-lockdown kwaba ile period yokuthi kuthiwa okay asihlale endlini. Yes. Then makuthiwa asihlale endlini okay siyahlala endlini. Masiphuma futhi endlini kumele ngabe phela kuyaphunywa kuyaqhutshekwa. Ileyo nto ke i-lockdown abantu abaningi bayibuka on the surface ukuthi kwakuvalelwa abantu ukuthi bangaphumi. But i-lockdown inamabhizinisi amaningi angasurvivanga, and amabhizinisi amaningi angasurvivanga anabantu akade besebenza, and labo bantu balahlekelwe umsebenzi. Yayizwa into engisho, and kulabantu abakade besebenza balahlekelwe umsebenzi abantu abayi-audience yethu. Which means i-lockdown ayizange isivalele kuphela endlini, ifike yaqedela abantu umsebenzi, iyasiqedela nathi abantu abayi-audience yethu ngokokusebenza. Yeah. But nje into yakhona yinde kakhulu, ngikha phezulu uma ngichaza kanjalo. Okay. Yes. Okay. So injalo. So nakhona ukuthi kunento wazi ukuthi ujwayele ukuyenza. Uthola abantu baseMaritzburg bese bejwayele ukuthi ngoThursday okugcina siye-Spirit Lounge siya kwi-comedy show kaJustice. Yabo? So uma sewujwayela usawudinga ukukhunjuza ukuthi njalo. So uma leyo nto izoma for unyaka wonke, uma sekubuywa angeke kusafana nakuqala. Yayizwa into engisho. Ngasasibona isidingo. Yes, same thing besikade sinenye ese neighborhood empangeni, kube khona enye bekade basengadini esikhaweni, kanjalo like ama cities wonke beba nama sports akhona ekwaziwa ukuthi nama comedy shows, ama comedy clubs ku Thursday okugcina noma Wednesday okugcina enyangeni. Yabo? Ngiyakuzwa bafu. Yes, and amanye ama clubs awasurvivanga as well, which means futhi silahlekelwe nama stages of host. Yes. Okay, ngathi nokusebenza kwakhona kuyafana njengokwama content creators ukuthi mhlambe ma une-tour uyakwazi mhlambe une-tour la eThekwini ucela umunye umuntu azokusiza, or do you pay noma kwi stand up comedy kuyakhokhelwana. Yeah, I think lokho kwathi into uma ngine one man show ngidecide ukuthi ngidinga uNdlebe namawela aseChesterville noma noSimpweshem, I have to cater for transportation yabo, I have to pay for them according to i-rate card yabo, unless if sine relationship right ukuthi ngathi ngicela ungibhokha bra wami ngizokubambisa into engaka, and then nawe masukwenza wakho uzongibambisa into engaka. Yayizwa into engisho. So ilapha ekukhokhelaneni, but futhi nokuthi umuntu une relationship engakanani naye plays i-role ekutheni i-transaction ibanjani. Yeah, so into yakhona lapha. Ngike ngibuke ama-comedian ala eSouth Africa isikhathi esiningi mhlawumbe ngathi ala eThekwini umsebenzi bawo bawuperforma ngesizulu. Ibaluleke kangakanani i-language in terms of being mhlawumbe i-comedian mhlawumbe enkulu? No, i-language ibaluleke kakhulu. If ukwazi ukwenza iset ye-hour ngesingisi une-advantage ngomuntu ene-set ye-hour yezulu. Yeah, because leyo nto isithi ukwazi ukuthi uzwe uwo wonke umuntu wase-South Africa ngezathu sokuthi universal language yethu isingisi, but at the same time ikwazi ukucrossa nama-borders ngezathu sokuthi i-English ihamba ibanga elide when it comes to ezo nto engisho. Then sengawo ukuthi relatable kangakanani-ke kulabo bantu bakwamanye amazwe ngokwe-content yakho. Yeah, but ukuperforma nge-English kune-advantage enkulu kunokuba i-stand-up comedian esiperforma nge-vernacular. Siphi istage esikhulu sokwaperforma kusona? Okay. Yeah. Kwi-comedy noma nje because iy'teji ey'nkulu engiperforme kuzona kusiziy'teji ngibonile because I think ngisazwa lapho because ngathi u-MC futhi. Yes, kakhulu. So I think yeah, ama-platforms amakhulu kakhulu engiperforme kuwona kuba ama-platforms ama-festivals yeah, or music mostly. And then stand-up comedy you hardly find i-audience enkulu. I think umuntu one-audience enkulu, I think audience enkulu nawo wonke sengeke ngaperforma kuyona stand-up comedy audience yami. Yeah, la ngiperforma khona i-comedy kubantu abangingaka ya i-platform yami kuphela.
yes but umuntu engithi i-platform yakhe engaye ngaperforma kuyona enkulu Sifiso Nene because uSifiso Nene uyakwazi ukwenza sold out kwi-dome yasemfolozi casino enze sold out kule dome ela e-Globe le ela e-Sun Coast and I think le ndawo accommodates around 2,000 of abantu. I'm not sure the exact numbers. Yes. But ke mase kuba ama concerts amakhulu njengo Last Dance. I've been part of Last Dance. Yeah, and then kanjalo. Okay. So how do you prepare for the show? Izinto lapho ibhekayo. I think ngine privilege yokuthi I improvise a lot. To a point ukuthi i-material is made up of ama best moments of improvisation. So into engiyenzayo ukufika early kwi-show and then ngiyizwa umoya wabantu ukuthi ba responda kanjani kuyihlobo enjani ze-comedy. Izo into ngisho. So manginabantu abawu3 abangene phambi kwami oyedwa i-comedy yakhe ama punchlines, oyedwa i-comedy yakhe inama moves nokucula nokudansa, then oyedwa i-content yakhe sexual. Ngiwadadisha o3 la ukuthi okay ba responde kanje la ba responda kanje la ba responda kanje la. Then bese ngishintsha whatever ekade sekhanda lami to align with into ezokwenza ukuthi mangiphuma ngafe stage. Okay. So kuke kubhede nje stage. ngake ngafa kanye kudala and ukufa kwami kwangenza ngakuzonda ku first stage. So rather ngingamane ngafe stage ngiphuma abantu ngiba entertainile. Okay. Yeah. So I have uhlobo lama jokes where abantu kuyabaphoqa ukuthi ba engage kuona kunokuthi ngiphume stage ngife abantu bengahlekanga. Yes. Yebo kwakwenzakalani ekhathi shubile ngifuna ukuzwa nje so stories kwakwenzakalani. Ngangenza unyaka wami wokuqala ongoye. Kwakusadume umalume lo womuzwe inkinga lo waye performa no gap. So it happens ukuthi bazofika baze empangeni bazoba ne show ngaphakathi ecampusini. Mabezoba ne show phakathi ecampusini I'm the only person owenza comedy. Bese kuthiwa kuzomela ngizomvulela wayehamba ne comedians ebizwa ngoHalo yasestenge, very funny guy. Bafike ke ku show ngifike ngizobavulela. Uma ngizobavulela ku show esecampusini ngihlekise kahle. Yayizwa into ngisho hayi ukuthi ngithole mhlambe big laugh abantu baze baye nehlanje nje ukuhleke kahle. Kahle nje. Ngibe happy futhi nami because iaudience yami yokuqala enkulu yabantu abakhokhile. After the show mase ngiqedile aze ngimina uHalo athi ayintwana no uyahlekisa ispan sakho screen. Umalume aze ngimina uankele athi ukuthi mashla yakho awu10 ekuhlekisa u2. Yo. Kanjani manje unge ingilimaze leyashandisi leyana ngihambe ngiyendlini eresi ngireste bese uHalo eyangithinta efonini athi intwana ngizwile ukuthi uankele utheni kwena ungamlento vele uyayihwayela uyaze isela yayizwa into engisho bese kuba ukuthi ngakusasa kumele kube khona i-activation ekhona kunendawo kuthiwa iseyitolo mawusedlangezwa ngase campusini ongoye ama students amaningi ayithintelayo avamise ukuyothintela so uma kune activation khona ikwi setup endaweni yabantu abaphuzayo and most of the content yama jokes am because ngikhulele ekhaya elikholwa nani is Christian based most of the content yami yayizwa into ngisho so mase ngifika laphana ngizoperforma the same jokes kubantu abaphuzayo yes yeah vele bangibuke thulakale yeah cabanga ukuthi ngayizolo kade ngitshela ukuthi mahlaya ama10 kuhlekisa 2 and then the same person vele ngifika la ushilo wathi akangidingi ngilande uHalo ukuthi ngizoperform ngenkani kwi-activation yakhe nakhona ngintroduce ngalendlela ebhedayo ukuthi hayi no lo umngani kalo ongahlekisi kodwa ke yani imlalele nizi ukuthi uzothini so already wayekufaka ngaphansi kwebhasi so ufike wangilimaza ngayizolo ngakusasa wazongifaka ngaphansi kwebhasi engiintroducer and then ngafa so now ukufa kwami nginento ethe khanda kunama students ase campusini angibonile ngilahlekisa so leyo nto angilimaza mhlambe for almost a month if not 2 months mangibona ama students ehleka kube ngazuthi ilawa yekhona lapha ngingahlekisa ngakuzonda lapho ukufe stage then ngase ngikwenza kuba into yami ukuthi angeke ngiphinde ngife enangiphindanga ngafa
Yeah, I'll rather have i-audience egiglishayo. Yeah, nezo engage in whatever engiba engageisa yona development ye-joke yami nokuthi ngiphume ngifile straight. Ima so mawubone ngathi kuyehla uke stage and ubone ngathi uyafa stage usowenza njani uyawazama ukwashintsha ama jokes lapha la wadu waplanela ukuthi Kuyaphoqa ikhanda lakho kumele lisebenze fast. That's how ingqondo ye-comedian works. Uthi ma u-introduce i-comedy ubuka i-audience ukuthi iyayibamba yini introduction. And then ushaya i-punchline uyibone ukuthi bayayifica yini. yeah Ngale nkathi bengayifici i-punchline usuyazi ukuthi ma uyofika phezulu kwi-joke sekumsebenzi wakho ukuthi baleka fast uyoqala into entsha ezokwenza ukuthi kungazwakala ukuthi le joke okade uyenza abakwazanga ukuyihleka. So ingqondo yakho kumele ibe fast ngaleyo ndlela leyo. And ma ungena ingqondo fast to that level uzofa. Ngiyakuzwa bafu. Yeah, so i-stand up comedy sisilima ngaleso cause uperforma in real time. Abantu they have to respond kwinto yakho manje. And mawufama and abantu they can feel uma ungena e-stage ungazithembi. Okay. Yeah, once wangena unjalo i-audience yakufila lokho and izokusinda and uzofa. Okay. Bafu sine game for wena. Sine game. Angitshelwa ngale ngegame. But before siqale game bafu usukaba nama encounters zokuthi mawuke stage ohlapha madu performer gcina ifan mhlambe isiyakufuna. It happens. Ama-fans ayakwazi ukukubika e-stage. Uthola ama-cheer already aseshila athi usibanibani wami usibanibani kabani. Kuyenzeka kakhulu futhi. So niyayiqeda ngisho ukuthi ingane. Angithi ngishilo nje athi mina ngiyakholwa. Why mase ngifake esedeni ingane? Awona la bethu amacheni bethu. Wena umuntu wengane. Lutho. So shothi nje bafu uyawayeka? Uyawayeka? Mina ngikholiwe. Ngiyakuzwa bafu. Before siqale futhi kodwa umbuzo ade ngifuna ukubuza wona. Khona umjikelo nenza nawo ama skits. Ngeke ngimgrindile imfollower wabesana nyamalala nje uMaspara. uMaspara angazi ukuthi but into engiyaziyo ukuthi now is more on ama movies. Yes, okay, yeah, because I think last time besikade shootela ngase Bet kwakunama scenes asewashootela eBet babekade benovuyo beyoshutha something. And leyo nto kade idlala ema cinemas I think like 3 months back. But uMaspara is still active in industry and now is working with a production company futhi as well eyenza ama interviews ma events lana. Yeah, but he's still on the set. Sure, okay. Ngangifan sure. Vele wenza mfethu lento ethi ngifuna ukuyibuza ukuthi Yes. Because lento sikuba behind the camera ukushootha it's more ifana ukuthi ya act. Yes. Wakufike emkondweni ukuthi to pursue that journey ukuthi okay ake mhlambe nami ngizame in terms of acting or isekhona yini mhlambe ama production approach and then akunika that platform ukuthi to showcase your talent because lento kuba behind camera I think umsebenzi wakho nje it's more for talent. Yeah. Lo bushilo ukuthi you did study and then you graduated school lokho. Yes. Into seyiphilisa kakhulu. Yeah. Ile ongazi ufundele yona bathiwa vele wathi ngiyayenza. Yeah. So sekwenzeka ukuthi mhlawumbe uqhamuke amagigi afana nokuthi kumele actor to a certain production a certain role wena ngowakho personal so wakufikela lokho ukuthi ayengiqale nami le journey ukuthi ngi-act. Okay, I think ukuphendula umbuzo wakho i-platform yami ya YouTube nokushare kwabantu umsebenzi wami okokuqala ikona okwangwenela igig yakuzalo. Kuzalo mina angizange ngiye kuyokwenza ama auditions nani. I got a call from i-agent yathi uzalo lithe mal describe umuntu sekwa ukuthi wena i-character yakhe izokwazi ukuthi idlale lento. Then kwase kwathiwa ngisend clip yami ngishaya lo piece we script ngayisenda and then o director no whatever producer ba approve. And then ngathi mangifika kuzalo ngane privilege ukuthi omunye wo director ngathi ngiqala ngishaya isini yokuqala wakhathi wathi mfethu ngifeni yomsebenzi wakho ngiyacela ukuthi ungayi restrict kwi script enza lento esikulandele yona nento esikuthandela yona so be as flexible as possible yezo lento ngisho. That's why ama-scenes ami akuzalo kunama lines ayi-improvision ngezathu sokuthi nganginikwe leyo privilege. Kokunye ngangikwazi ukufika ngizoshutha ngingenawo ama lines. Kuthiwe siyacela ukuthi u-improvise
for isikhathi esingaka because ayikho into ekade ikhona eyama lines yala yayizo lonto sisebenzisa ukuthi ukhona nanokuthi ucapable kangakanani. And that's why namanje ngisa grateful ukuthi ngaqondana nozalo ngaqondana nabantu who appreciate art yayizo into ngisho because omunye umuntu uvele afune ukwenza into ethando yena ngendlela ebono yena. So mina they appreciated ukuthi ngiyakwazi ukwenza engikwenzayo and bangithathele lokho engikwenzayo yabo. It's the same thing with 3 movies engikwenze no multi choice. I think amanye bayawaphinda kulezi insuku kuMzansi Bioscope. I think I have Ushela Ndoda okwama last year and then yes so lapho njalo kuhlale kuzoba iquality kunento edinga icharacter efana neyakho siyakudinga kuhlale kuzoba into kanjalo kumina. So do you have an agent since no anginayo agent. Yes ibalekile i-agent I think ibalekile if ufuna ukuba umuntu o full time kulento ye-acting because I think umsebenzi wabo ukuscoutela imisebenzi ngicabanga kanjalo izo into ngisho. So and I think ibona abanama relationships amaningi futhi with ama production so kulula ukuthi baku-align. I think ibaleke ngalokho. Okay ngiyabona. So before la sodlala u1 must go. 1 must go ungasichazela kasinankinga. Ungasichazela uma ufuna ukuchaza ukuthi why le game wrong ingakayiqali nje uyidlala. So bafo soqala ngo Skits by Spare versus uLeon Gumet. Outfits ngeke. Ay game. We're wrong le game yakho. Ayikho wrong. Ay wrong le game yakho. Baba fayikho wrong game. No, ngezathi sokuthi sishootha lento namhlanje ibirthday kaSkit. Ngimbonile ngathi ngqale ngathi. Hayi, kuzohamba uLeon ngaleso sizathu. Ngathi birthday. Yeah, but noma in any given day akekho kumele ahambe. Ngizokuchazela izizathu ukuthi angiyazi eminye imibuzo yale game izohamba kanjani. Manje ngifuna ukuchaza bese ngiyakuspoilela. But ake ngichaze ngasekugcineni ukuthi isizathu sami. Kodwa ungachaza manje it's fine. Yabo kulento yethu ye content wonke umuntu une role ayidlalayo engafani neyomuntu. Yayizo into engishoyo. Awukwazi ukuqhathanisa uSkit no Leon. Awukwazi futhi ukuqhathanisa uSkit no Leon noThando. Awukwazi futhi ukuqhathanisa uSkit uLeon uThando noMDM because bonke ba operate ngendlela engafani, bonke ba prioritize into engafani and bonke ba activate engafani. Yes. Ngiyakuzwa. Yeah. Uyasirobha kodwa manje but it's fine. It's fine. Myende noZathi 1 must go. Uqala kube specific when it comes to acting. Yonke into. No, Myende is one of the best actors esinawo ku-internet. One of the best talent esinayo. So xosha uZathi? No, ngizoxosha uZathi. Yazi uZathi ngimxoshisa yini? uZathi ngimxoshisa ukuthi inja yami. Oh, okay. Shaya mazi ushaya. uZathi ngamxosha. Zathi inja yami wherever you are, go. Okay, bafo. Thando comedy versus uNene. Khala umshilo manje uthabisa uNene noma lo shaya i-comedy. uNene. Sifiso, sorry. Sifiso nene. Uthe Sifiso nene nombani? No, Thando. Yo, you know why complicated le? Yeah. Boba uthuba kuma forms of art angafani. Kodwa ngibonisa ama relationships lapha cisha afane. Okay, ngingathi uSifiso nene masko. Kusale uThando. Yeah. Okay. Awufuna ukuchaza why mhlawumbe? Usifiso nene is one of the biggest stand-up comedians esinawo eSouth Africa. And one of the most talented and creative stand-up comedians esinawo. Mukhulu lokho serious. Yayizo lento engishoyo. uThando is one of the biggest esinabo kubantu abenza i-comedy on the content. Yayizo lento engishoyo. And one of the most hardworking. Ngeke umenze lutho kwi-hard work. Yayizo lento engishoyo. uThando mina bekwazi ukungqongqozela ngo6 ekseni endlini. Sizoshutha uNgcobo noKhumalo. Mhlambe siqede ngabo2, ngabo7 usubona eseprima ama videos kade siwashutha osukwini.
leyo nto ngeke umphuce yona. Cha ngiyakuzwa Yeah. bafo, ngiyakuzwa bafo, Yes. ngiyakuzwa. Lana bafo ngokwe-comedy ke manje. Amawele ase-Chesterville versus Fly Motion. Amawela ase-Chesterville. Oh, Fly Motion must go. Salamawela. Okay, ngokwe-comedy. Yeah. Okay. Nami bengamkhipha Fly Motion. Usudlala ngobhuti omdala. Hawu bhuti omdala wangishaya ngethembisa. Wangishaya ngethembisa. Phela khumbula ukuthi umuntu omdala uyakhohlwa. Okay. Ngiyamkhulumela cha. Okay. Lapho cabanga ngithi ngizomtext. Ngayi stand up bo. Yes. Ngifuna ukusiqala last year. Yes. Yazi ukuthi ngathi mangiphuma emsebenzini ngiya eGateway. Yes. Ngabe sana ngahlangana naye esports scene ephuma. Mina ngikena. Ngabe sana ngasaba bafu. Lapho usamuntu orelaxe kanjani? Ngabe sana Yeah, ngasaba. I think uFly urelaxe kakhulu. Like uyena umuntu engathi ekumazini kwami noma hayi uyaphila lo baba. Ngiyaqonda ukuthi lo baba kodwa Awuyaphila because ngafike ngamtexta futhi ku IG nawangiphendula Yeah, futhi yeah, kamnandi. So wasaba umuntu ekwangamela umsaba. Hayi ngiyakuzwa bafu. Simphiwe Shembe versus Felix Hlophe. Yo, it's a tough one. Very tough. I think ngathi Felix must go kuSalushem. Yeah. Lokho ngikusho from ukucabanga holistically. Ukufika kwami kwi-industry uSimphiwe Shembe is the one person kwi-industry okuyena umuntu oyikhuthalele kakhulu i-comedy. Yeah, uSimphiwe Shembe uyikhuthalela i-comedy. Iziningi izinto ezenziwe uSimphiwe Shembe phambi kwe-mic nangale kwe-mic abantu abangazazi. Simphiwe Shembe uneSimphiwe Shembe Comedy Connections ebikwazi ukuthi ilanda ama-upcoming comedians, ilande ama-comedians are-prominent babeke stage esodwa, iyenza ama-workshops nani. So I choose him from ukubuka umsebenzi wakhe holistically. God, that makes sense. Yes. God, that makes sense. Gap versus Salad. Uyazi nawe. Ngifuna ngisholo. Inkinga manje uyazi lento yenza ifana nani? Ufana nokuthi uhlukanisa amawela aseChesterville njengamanje. Because uGap noSalad bayikhombo. That is the thing. Bayikhombo. Ngibafakele lokho vele zikhomba ukuthi ke if you had to pick one. Angikwazi ukuphika one izinja zami zombili. Ufuna ungikhethisa between uGap noSalad, umuntu oyedwa loyo. One ba. Umuntu oyedwa. Awukhethi. Umuntu oyedwa loyo. Okay. Yeah, awukwazi ungikhethisa umuntu oyedwa. Okay. Thenjiwe Selesintuli. Tough one. I will say uCeleste go, uThenjiwe ahlale because uThenji ngine personal relationship engingenayo with uCeleste, but every time I share a stage noCeleste, she's a darling. Like she's one of the most welcoming individuals aba successful kulento yethu. Kodwa indlela azokwelcome ngayo uyithatha ayibeke kwi level yakho. Yeah. That's Yeah, fair. mina ngake ngathola i-compliment kuCeleste ngingakaze ngimmeet in person, ngiyithola via uThenjiwe. Kanti kuzokwenzeka sizoperforma ndawonye sinoCeleste kwi-Comedy Wednesday eyayikade se-Olive Banban lapha eDrobheni. So now ngizomeet umuntu ekade ngithola i-compliment from yena sikade sishuthe i-movie noThando eyayinothenjiwe. And then emva kwalokho ngizommeet mhlambe a week later. And i-treatment engayithola kuyena is priceless. Okay. Yeah. Yeah, uyabona Selest ukuthi hawu unenhliziyo enhle futhi umuntu wabantu, umuntu kade sinayo wabantu. futhi nge-14 kaFebruary eMangosi. Kumthai comedy. Uyaphila lo asisi, ngiyamthanda bani. Okay, ngiyazwakala bafu. Okugcina Ndlebe noma ungane. Ndlebe noma ungane. Inkinga ungane uGap noSalad. Siyavumelana lapho. Okay, yes. Ngifuna ukubuyisela le nto uthi ba umuntu oyedwa uGap noSalad. So mawuthi uGap, mawuthi uNdlebe noma ungane ubuza ukuthi ngikhetha uSalad benoGap yini kuloNdlebe.
Hayi. Iyona into ekumele ungikhethise yona kwasekuqaleni. Hayi ba. Uyashaya manje, uyashaya. No, mina ngikulungisa egamini yakho uthi ibe ne-error encane. Yeah. Hayi ngiyakuzwa. So Yeah. ukhethi namanje. Hayi angingakhethi kade ngikhetha kubo bonke ngikhethile ngiyaqala ungakhethi. Ukephi noSada ukhethanga. Umuntu oyedwa. Okay. Ima uqala ukungikhethisa mawuthi between uGap noSalad noNdlela. Okay. Yes. So ngiyaqala ukungakhethi umkhethisi. Uyangishaya ke manje. Uyangishaya ke manje. Bafose Sivana. Yes. Ske roomini la sine parts. Sure. Sine parts. Sharp. Khona uZathi, Yeah. khona uSkits, Yeah. khona uLeon. Yeah. Siphethe ingane. Yes. Ubani ozoshweba? Ubani ozoshaya? Ubani ozolala ini? Okay. uLeon uzoshweba. Lokho akudingi ukuthi ngilokho ngicabanga. Akabonisiwe. Angisho. Ngiyathi wena ubuze mina. Problem ngikwazi. uLeon. Bra wami ngiyazi bese wena ukuzoshweba. Akabonisiwe kushuthi. Satha kanjalo. No, sikhuluma kuleya scenario yase roomini. Leon futhi yazi wena ukuzoshweba. Okay. Kulabo bawu2 uZathi noSkit. Kuzoya ngokuthi ubani ophuze kuqala kakhulu kunomunye. Boba u2 banama equal chances okushaya, banama equal chances okulala, bavuke ngakusasa bangazi ukuthi benzeni. So uthi 50-50 lapha. U50-50 kuZathi benoSkit, uLeon ushowcase uzoshweba. Hayi uLeon usho awumzwileke ngasekade. No. Yazi uLeon njani? uLeon ufana nami uyilo muntu loyal. Maye nomuntu uba nomuntu. Go straight. Yes. uLeon awuthe njalo uLeon maye nomuntu nomuntu. Yeah, ngiyekuzwe kulokho ekuthiwa kunesiphithiphithi empilweni yakhe. Yeah. Okay. Ake ngiyengibona ukuthi uyakhetha kahle kahle. Ukhetha phela. Akukho wrong. Akukho wrong nje ngisho ukuthi that's why kumina kube lula ukuyiphendula leyo game. Yeah. Okay. So bafo in closing nje. Sharp. Ngifuna Trio Journey ikuphi lawa ke wathi mawubuka khona. I'm sure nabo lobusuku noma mhlawumbe leyo mini owathi mawubheka wathi ya sengifikile la ngifuna ukuba khona. Whether naniphethe ingane or whether mhlawumbe la wawuperforma khona ukuthi ngoba mhlawumbe sengiperforme kwidomo ukuthi I've made it noma mhlawumbe ngangihleli no Celeste Ntuli yabo I've made it. So nje lobo busuku lobo uthi this one night ila ngathi khona mangireflecta ngabona ukuthi sengiphushile sekuphushekile empilweni. I think it's the day la ngangicelebrate khona 100k plaque yami no 10 million views. And ngikwaze uku-achieve within spaces less than 2 years. And I almost achieved indaba 100k subscribers within a year. Ukube angizange ngileke because of amanye ama projects engawathola eceleni. Yo. So we celebrate up. Ngayi celebrate Richards Bay. Richards Bay ake ngithi kanje iKing Cetshwayo as a district municipality yakhona yo5 Mlalazi iNkandla Mhlathuzi, which is where la abangihlonipha khona as a municipality and abangihlonipha khona as an artist. Kwangiphoqa ukuthi ngiye celebrate la khona because ila ngikhulele khona as an artist ngoba uma ngisongoya umasipala wami uMhlathuzi. Yezona into engishoyo. And even ama-giga prominent within umasipala were from iKing Cetshwayo nama municipalities wo5 angaphansi kweKing Cetshwayo. So kwakungiphoqa ukuthi as much as ngizalelwe eThekwini but ukukhula kwami as an artist ngikhulele eMpangeni. So I had to ukuthi ngiye celebrate le civic sense and it was a sold out. Yeah. One man show. Yes. No, it was kwangasi one man show kwakuyi celebration yami but ngakukhona uChurch Boy, kukhona uFelix Hlophe, kukhona uGap noSalad, kukhona amawela aseChesterville and then kukhona namanye ama comedians engisebenze nayo eMpangeni njengoStudla Soqobo. I think noMangaliso wayekhona noFandam, but nginabantu bami engazi ukuthi sikhule nabo even from within the campus lento ye stand up comedy. Yeah, but I had wonke umuntu esasebenza naye closely ngaleso sikhathi to be part of the lineup ne celebration. Okay. Yeah. Very nice, very nice. Khona into esingayi-expect mhlambe entsha magigi. I think into engayi-expecta entsha siyabuyela fully ku YouTube. Siyaqala ukushoota from tomorrow, right? Yeah, from tomorrow
siyaqala ukushutha for ama channels ethu sesikwazile ukuphungula umsebenzi ekade sinawo because kunomehluko if usayina i-contract ne-entity thizeni uma befuna into zabo kumele bayithole ngesikhathi which means kumele ucompromise umsebenzi wakho ukuze ujabule iclient. Yeah, so I think sesikhathule okwanele ukuthi sesingabuyela ukuthi sibe full. So watch out for channel uQonqa Mzambia noMsizi Mdolomba, lawo ma-channel a-parallel kanje when it comes to keep umsebenzi. Yes. Akulungile bafo. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele mfethu nokuzihlisa kwakho mfethu. Hayi ngathini awusihluphanga nje kakhulu uphatha kakhulu and akujwayelekile ukuthi uthola abantu asebe big njenganawe mfethu ukuthi bakwazi ukuthi ama-channel amancane njenganathi bayibeke phansi athi hayi ayikho inkinga bafuna ukufika. Siyabonga kakhulu, siya-appreciate bafo, so qhubeka siwubone umsebenzi wakho. Ngiyabonga ubaba. Siyabonga. Sharp.